Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Nazi indaba kwizona esithi ehamba phambili namuhla. Umkhosi womhlanga ubungaza amashumi amane. Owezobulungiswa uzethulwe kwabasogwini. Kanti ibhodla umlilo ezasemsunduzi. Sanemukelene nebesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Abengange impethu zendlovu amatshitshitshi sesisho phela kintombi into engakathintwa ebehambele kumkhosi womhlanga wakulonyaka ubusesigodlweni enyokweni kwaNongoma enyakatho nelekaMthaniya. Lo mkhosi wakulonyaka ozophela kusasa ungohluka kakhulu kwazise ke ugubha iminyaka engamashumi amane wasungulwa. Izikumbi ngezikumbi zezitombi eziqhamuka nxa zonke zesifundazwe zihambele umkhosi womhlanga obanjwa minyaka yonke esigodleni sesile enyokeni kwaNongoma. Umzumswana wokuqala komkhosi womhlanga waminyaka yonke ubunge esonto ledlule esigodleni emachubeni ngwavuma nobuhanjelwe kezitombi ezingaphezulu kwezikulungwane eziyisikhombisa. Umnyango wezemidlalo lezobuciko namaseko KwaZulu-Natal uthi ke leli isiko libonisa ukuziqhenya lapho ke intombi zizikhethela ziphinde zizibophezele ekuzithibeni ocansini. Usuku lwethu lokugubha iminyaka engamashumi amane yomkhosi womhlanga wasungulwa ngo1984 uvuselelwa isilo esibuzileyo isilo uMdlokombane nomntwana waphindangene neNdlunkulu umntana enkosi ozala isilo esisihlalweni. Lusuku olukhulu kakhulu ngoba umnyaka engamashumi amane lomcimbi lokwaba khona ukhula ukhombisile ukuthi unegalelo elikhulu esizweni sakithi. Namhlanje ke usuku lukhulu kakhulu ngoba intombi ziqhamuka kuzona zonke izifunda zaKwaZulu-Natal. Sine intombi eqhamuka kuyifundazwe ezingomakhelwane, isifundazwe saseMpumalanga, isifundazwe sase-Eastern Cape, isifundazwe sase-Gauteng. Sinama delegations amathimba aqhamuka kune indlovukazi yabaPedi, kunama delegations aqhamuka eAfrika, inkosi esizwe esase-Uganda ikhona ibisivele singapha ngolesine, khona abaqhamuka eZambia, koZimbabwe, Tanzania, Malawi. Ngakho ke umcimbi mkhulu kakhulu. Sichoma uphaphule gwalagwala isilo sethu indlula mithi yamakhosi edla kwezindi ihlahla ngokuthi lo mcimbi ngesikhathi kuhleli yona esihlalweni samakhosi ubonakala ukuleli zingo kulona nokuthi ke isilo siqhubeke nokuthi lo mcimbi siwusingathe ngalolu hlobo nokukhulisa ukuze ube into esiqhenya ngayo njengesizwe samaZulu njengazakhamuzi zaseNingizimu Afrika. Sithokoza kakhulu eNdlunkulu. Lo mcimbi usho lukhulu ke ezitombini ezizigcinile njengaleli isiko libalekelele ukuba beziqhelenelise nezinto ezingalungile. Usuku namhlanje lisho lukhulu kuthina sizintombi zakwaZulu sizoqhatsha ngobuntombi bethu sizovuselela usiko lwabo bomkhulu wethu. Siyabonga. Ngithi nje kwezinye intombi asiqhubeke siphathe kahle nabasakhula futhi babukele kuthina indlela lento ayiyekeki imnandi. Omama abadala kanye nonomehlo umsebenzi wabo babafundisa izitombi indlela yokuziphatha nokuhlonipha imizimba yazo ukuze kubeke kufika lapho zithola isikhathi zokuthi zishade. Njengoba sisukile eGoli size namatshitshi la sisagubha ukuthi amatshitshi angazali emancane ayimele akwazi ukuyifundela iziqu zawo kube isikole bayeka abafana bayeka ukugijimisa amablainwood ukuthi enjakoshado umshado unzima wahlula thina wahlula ogogo bethu wahlula obaba bethu kumanje size ngabo la ama princess wethu wonke lawo esize ngawo la sifuna ukuthi ayiphathe kahle azigcine umuntu abamba isikhiye sakhe semoto yakhe umuntu akhe umuzi wakhe omkhulu omuhle. Umkhosi wakulonyaka ukubha keminyaka engamashumi amane wavuselelwa njengoba kwawumisiwe kodwa ke futhi kuzokhumbula ukuthi ke ngalesikhathi ngonyaka owedlule uNdunankulu kaZulu umntwana kaPhindangene wakhothama lona ke ngumkhosi oqala ngaphandle kwakhe. Sijabulela kakhulu ukuthi sikwazi leli siko lethu ligcine iminyaka ezibe ngamashumi amane. Esazi ukuthi eqinisweni sikhulume ngamashumi amane 1984 unyaka la elabela vuselelwa khona emveni obade selivalwe ilaba bekufika. Kodwa ingaphezulu kwalokho likhona leli siko elisilekelela kakhulu ke einganeni esakhula kuba ziphathe kahle ukuze nomqondo wazo ugxile kakhulu ekwakheni ikusasa lazo ngoba okubalekile imiyalezo ezicosha izingane yokuba ikusasa lazo zifocus ekulona. Okubalekile futhi ukuthi ingane naseyifeni nje ziphephile uma ngabe zigcinele isiko
lakha ke nanomnotho ngoba uyazi ukuthi indawo lezokulala nje abantu abaningi zigcwele uyazi ukuthi ezokuthutha kungena imali nomnotho silindele ke ukuthi kube khona nabantu bangaphandle kwala eNingizimu Afrika namhlanje ngoba vele bese kujwayelekile ukuthi sibabona abaqhamuka koSwazini kodwa silindele ukuthi babe ngaphezulu kwalokho ngenxa yokuthi leli siko selithatha isikhathi liya ngokuya likhula each and every year siyasibona ukuthi uyakhula sikuthokozela kakhulu ukuthi nje uhulumeni waZulu Natal ke ngoba kuyasilekelela kakhulu emiyalezweni esukela izodluliswa eintombini oke kusilekelela ukuthi nathi masikhuluma ngobuntu masikhuluma ngokwakha isizwe kabusha masikhuluma ngokwakha isifundazwe kabusha sibe nabantu abahamba phambili kube yibona abamelele umbono lo omuhle eminye imisebenzi lena isilo umdlokombane uNdlunkulu uMantombi kanye nomntwana waphinda ngene esithi sibakhumbula ngayo kakhulu ongangezwe lakhe ethula inkulumo uncome kakhulu izitombi ngokuzigcina nangokuhloniphisa kwaZulu wabe sezikhuthaza kuba ke ziqhubeke nokuziphatha zingajahi izinto zabantu abadala nina besilo ngingene kulo ivuthondaba kusemqoka ukuba sikhumbule iminyaka engama40 siphinda emuva lapho sikhumbula khona ukuthi singubani ngamasiko ethu njengoZulu akukho njengesizwe thina esikuswele ulimi esilikhulumayo lungolwesiZulu ngolwethu imvunulo esiyivunulayo amasiko ethu sinenkosi yethu akukho esingenakho angizile ukuzokwanda kakhulu ngiyakhala kodwa sijabule nje namhlanje lesi sibhamu esiqhuma kangaka kulesi sifunda ithina esihamba phambili kulobu bugebengu ake sikhuze izulu singazoneli izwe lethu masona leli lizwe siyophinde siyephi ngoba siphelele ngoba sila akukho la singabuye siye khona ngakho ke asehlise bafowethu kakhulu sehlise mawukuthi abenza lobo bugebengu hlukana nabo mawukuthi akwenza lokho kudlwengula hlukana ngoba lezi zinto zombili sihamba phambili lapha eAfrika angisasho eSouth Africa ngithi eAfrika ihlazo elingaka sisizwe esihlonishwa umhlaba wonke kangaka sicikelela thina phansi asisigcine isithunzi sethu uZulu omnyama sibuye isithunzi sethu ingane siyafisa ukuyibona zifunda ukuze kusasa ningomama bakusasa siyafisa ukunibona niphumelela ukuze sizwe siqhubeke nokuyibheka ke nikade abantu abami bodade wethu nikade amadoda awabaleki nizelwe ekhona nizoze niwashiye futhi ningajahi futhi ngenhlahla ke indoda ayigugi Lezike izindaba zi1KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngibika ngisenyokeni ngwanongoma Utholeke ithuba eliyingqayizivele umphakathi waseDududu evula amehlo ogwini oseningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal njengoba umnyango wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthetho osisekelo uhambelele ndawo ukuzofundisa umphakathi ngeinsiza ezihlinzeko yiwona esinye seyisebenzi zalo umnyango uJessica Ngobese uthi bahambelele umphakathi ukuze waze kabanzi ngomsebenzi owenziwa ibona
Uthola ithuba eliyingqayizivele umphakathi waseDududu ogwinoseningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal njengoba umnyango wezobulungisa kanye nokuthuthukiswa komthethosisekelo uhambele kule ndawo ukuzobafundisa ngezinsiza ezitholakala kuwona lo mnyango kanti njengamanje nginesinye seyisebenzi zalomnyango ozosichazela kabanzi ukuthi kule ndawo bebezohlinzeka ngani befundise ngani emphakathini. Ngikubingelele sisiwami ngikwamukele kwiziko lezindaba ze1KZN TV mhlawumbe kusibekela kabanzi ukuthi osukwini namhlanje la eDududu nizonzani. Namhlanje njengoba sazi ukuthi uSeptember kwabantu abasebenzela uhulumeni noma iminyango ehlukahlukene yahulumeni ibizwa ngePublic Service Month. So lenyanga lokuthatha ithuba lokuthi sikwazi ukuyosisa imphakathi njengabasebenzi mahulumeni, sikwazi ukuthi sihambise izinsiza emphakathini kakhulukazi imphakathi eseyindaweni njengale emakhaya le engayitholi izinsiza kalula ngoba thina sisemadolobheni. So sisuke siza nabanye futhi esibambisane nabo nje banibona kukhona abanye abantu njengo health no home affairs. Sikhuluma ngomnyango wezobulungiswa, sikhuluma ngomnyango ohlinzeka ngani kahle kahle. Umnyango wezobulungiswa nje buzisho nje nokusikela umthethosisekelo nje bakubhaliwe umnyango okuyiwona obhekelela konke okumayelana nobulungiswa nomthethosisekelo, iconstitution, amalungelo abantu, ukusebenza kwezinkantolo, sibambisene nje baningi abangaphansi, abantu bamafa, umaster, ama-office amafa, family advocate la kusizwa khona ngeindaba zeingane. Kuningi lo mnyango lomkhulu, akusiwona umnyango mhlambe owodwa, umnyango omkhulu onabantu abangaphakathi eminye iminyango ngaphakathi ngaphansi kwawo ukuthi usizo yonke into nje nobulungiswa, yonke into nomthetho, yonke into nobulungiswa nomthethosisekelo namalungelo abantu ilo mnyango lo. Kunombukeli njengamanje ohlele ekhaya oxhashazwayo ilungelo lakhe, it's either lixhashazwe emsebenzini o esikoleni o ekhaya, mhlambe ungathini kubantu ukuthi bangasizakala kanjani ekutheni umuntu abheke ukuthi ilungelo lami ngabe liyaxhaphazeka yini? Njeba nje sifikile nje la ubuza kahle umbuzo kahle kunento ekuthiwa iconstitution la wonke amalungelo abantu abhalwe khona. Into esibonile isikhathi esiningi ukuthi abantu abawazi amalungelo abo, umuntu ahlala acabanga ukuthi ngenxa yokuthi angazi ukuthi fanele ngenzani shuthi angihlale ngoba kwenzeni kune constitution kunezinkantolo kwi-KZN yonke. Kanti njengoba bekutholakala izinsiza ezahlukene zikahulumeni, iminyango eminingi igcwele kulolu hlelo, sibe sesikhuluma namalungu omphakathi aphawule kanje. Namhlanje bengizoye kudokotela wazongisheka amehlo, sengoshaya iID manje smart ID. Siyabonga kakhulu umnyango ukuthi isondele kuthina ngoba phela izinto sezadula, usha amatekisi ukuhamba yakwaSkosberg so kwadula nayisondela kanje besingane sicele nje ukuthi kuhlale aphinda abuye. Into engibethela ngalahlekelwa iID, so ke ngithe ngibone kungcono kakhulu ukuthi uhulumeni ukwazile ukusicabangela ukuthi size endaweni eseduzane esingenako sikuthola. Lo mbiko beniwethule uZamando Sicele kwezindaba ze1KZN TV ngiseDududu. Ake siye etolweni nabesilo sokube siqhubeke nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Umkhosi omhlanga ubungaza 40 owezobulungiswa uzethulwe kwabasogwini kanti ibhodla umlilo ezasemsunduzi. Isebenzo zomasipala umsunduzi kwaZulu Natal ezingonogada zithi lo mkhandlu wenzeke ingwiji khwebu eqwasheni kwekwazo wayijikela. Lezi isebenzi izwakalisa ukuthi ke seyihlukumezekile njengoba zithi ke zaqashwa ngokohlelo lwangaphakathi zasuswa kwezinye izikhundla zazo zabake ngonogada. Zitho kwenzeka okwemanje abaphathi balomasipala baziphika bathi abanalo ulwazi ngokuqashwa kwazo ekubeni bayasayina baze bamukelwa. Izisebenzi zomasipala umsunduzi ezingama-23 zithi zijikele ngomsebenzi bese kungowazo. Suka ngonyaka odlule sathathwa kwenziwa sa-observe kwathiwa sizoya ka-security. Lento siqale last August. Hayi salo si-attenda so kwasho ukuthi-ke basithatha before besithathe kwathiwa sinazo izinto ze-security. Savuma sathi yebo sinazo. Siyahamba sayoginqiswa senziswa ama-fingerprint okutholakala ukuthi asinawo nama-criminal record. Mangabe sesiqeda lapho-ke kwase kuthiwa-ke sizoqashwa-ke siba ama-security. Ekugcineni-ke kwangenzeka-ke sesilo sihlala ama-meeting ahlukahlukene.
Laba bathi lo masipala awuzigcini izithembiso zabo. Isivumelwano kwakuwukuthi ku-MM akusho wathi bewumkhandlu bayalungisa, bayahlengihlengisa ngoba amaphutha angakuboni. Mangabe sebethi bayahlengihlengisa bayalungisa, wathi siyaqala ngomhla ka-1 August. Wathi asiphuthumise izinto zethu sinawo ama-VN la sihleli khona ama-meeting nabo. Nampu ubufakazi bonke sinayo yonke into la. Safika la mhla ka-1 ke sekuthiwe siyaqala ke ngomhla ka-1 uAugust. Mangabe sesifika la samkelwa sinazo nezithombe la samkelwa khona ukuthi sesama security amasha na kwi-OB besayina as new security. Emva kwalokho saphinde saba ne-meeting uMM sesibalekela. Incwadi zethu sezikhona ka-HR esho ukuthi siyaqala mhla ka-1. Kanti kokunye bathi kuvela ukuthi akulandelanga imigudu efanele. Sebefuna ukwenza ngendlela yabo, sebezothi kune process njengazange izilandelwe nan and ubameyade sihlala naye uthe bazolungisa iphutha labo namhlanje njengoba namhlanje singasakwazi ukuthi simthole. Kanti bathi kukhona sebedlule emhlabeni ngenxa yalenkinga. And ibhlungu kakhulu into abayenza kuthina sisi. Ngoba abantu sebedlale ngemizwa yethu. Okunye ngicela ukuku-add kunabantu abawu2 abafowethu abawu2 ekade sikanye nabo kulento bashonile sebehambile la emhlabeni behanjiswa yini i-depression ebangwa wona umkhandlu. Imeya kulo masipala ithi kunombiko abazokhipha. Ngiphawule kakhulu kodwa noma isiphi isikhala esikhona eMsunduzi siya advertise whether internally noma externally kodwa siya advertise wakunikezwe bonke abantu ithuba lokuthi bakompete. Now anginaso isiqiniseko saloko ukuthi kwenzeke kanjani. Well ke indaba zokuqashwa kwabasebenzi indaba ze-administration kodwa ngeke ngasizwa isikhalo through MEC. Sinesivumelwano ke no-MEC ukuthi sobuya sibuyisa umbiko ngoba uphenyo lwethu siliphethile. Ngizophawula kahle ke mase sithulele u-MEC lo mbiko. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ibandla lamaweseli kwisekethe yasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal linikeleleke ngendlo wesifazane oneminyaka ngama-28 yobudala ohlala yedwa kolilungu laleli bandla empembeni esikhaleni. Leli bandla lithi likwenze lokhu ngoba ke libukela ke phambili ukulekelela abaswele. Ibandla lamaweseli iMethodist Church of South Africa kwisekethe yasempangeni lakheleke indlu omunye wesifazane osekhulile ilunga lebandla ngenxa yokubona ukuthi kubehlala kendlini engekho esimeni. Leli bandla lithi likwenza lokhu ngoba likubeka phambili ukwelekelela abaswele. Ibandla lethu ke likubeka phambili ukunakekela abantu abantulayo kakhulu. Libonileke kwisekhethi yasesikhawini umndeni wakaNtshingila ugogo ohlala yedwa ukuthi kunesidingo ukuthi lizomakhela indlu. Likwenzileke lokho osukwini lanamhlanje. Sizileke njengedistrict yaseNatal Coastal ukuzovula ke leyo ndlu. And lendlu ke ivuliwe izovulwa namhlanje. Ugogo uVicky Tembe wasesikhaleni empembeni uthi ubehlala ngaphansi kwesimo kwesinzima kakhulu ubonge ukwelulelwa ke isandla ibandla akhonza ngaphansi kwalo. Ngithi ngibonga kakhulu isibusiso lesingisitholile esontweni yasemabuyeni empangeni. Ngithi lo akuhambe kahle abantu beNkulunkulu abayithandelanga bona. uNkulunkulu obathumile ngokuvuma kwabo ngenhliziyo zonke. Nami ngingesenawo amandla okufika. Ngicela uNkulunkulu angisize angangilahle. Ngimntwana wakhe. Ezindabeni ze-1KZN TV kubiinkosi enhle Mthembo esikhaleni. Ucela usizo lokwakhela indlu umndeni wakaNtule Mzingazi ngaphansi kwamasipala waseMfolozi enyakathweni likaMthaniya owashelwa indlu kumanje kuhlala ke endlini eyodwa naye engekho esimeni esihle. Kulo mndeni akekho osebenza njengoba nobaba engasebenzi nendlu lenakeshile wayeyakhe ngemali yesibonelelo. Ucela ke usizo umndeni wakaNtuli eMzingazi kulandela ukuthi ke indlu yawe namagumbi ayishagalombili yasha yanqonqa ngemuva komlilo. Okumanje kuyakwaziwa imbangela yawo ukuthi yadalwa yini. Lo mndeni wawungekho ekhaya kuqubuka lo mlilo nowathi mawufika ekhaya ofika ke umlilo usha ubuhanguhangu bangakwazi ukucima kwaze kwasha yonke into eyayisendlini. Lisilandisa ke ilungu lomndeni lichaze kanje.
Okwenzeka lapha kangikwazi mina ngoba ngangihambile ngiyofota lapha na esikhungweni. Kodwa ngathi ngiyaqhamuka lapha ngibona sekuyasha indlu siyasha kuhlo kwamathayizi. Hey batabami angisasebenzi. Ngisebenza lapha kuhulumeni. Kodwa manje njoba ngingasasebenzi nje uzuka ukugcine ngawuthathakho. Ngakhanda lendlu sengithi phela sengiphumule sengimdala. Kulomndeni akekho ke osebenzayo njengoba umama nobaba kuleli khaya sebathatha umhlala phansi ukuba badala imali abayisebenzisa ukukhanda lomuzi kwakuyimali ababephume nayo imali yempesheni. Njengamanje ke abazi ukuthi bathatheni behlanganise nani. Umama kuleli khaya yena ubebuye iphilise ngokuthi abolekise izinto zokuhlobisa emshadweni, izitsha nokunye nakho ke okwasha kwaphela kulomlilo. Ukushelwa indlu wethu kunzima ngoba sena indawo yokuhlala, sihlala endlini eyodwa u1 room encane futhi eyomfana siu8, ikakhulukazi kuba bhlungu mase sivuke ekseni fanele sigeze asasenza njani. Malina ngivele ngikhaleke ngoba ngazokwenza njani nalokho kuso wakhe eceleni kuyayivuzela ingane zasazakhe ayitatazele ukathayela ngoba nalendle yengane silala kuyo i1 room angcono u2 room kumunca lendle lesimangaliso. Kwamina angisasebenzi aphuma kanye kanye nobamntuli sathatha lawo masente okugcina sakha ngawo sithi senze ukuthi masihamba emhlabeni ingane zethu sishiye endlini. Isisebenzi somphakathi kule ndawo Sharon Mdletshe uthi ke useqale icampaign yokuthi ke anxuse noma ke acela umphakathi ukuba welule isandla ukuze kulekelwe lelo mndeni ngenxa ukubona isimo sawo. Ubesenxusa laba bangaba namandla ukuba bafake isandla belule belekelele ekwakhiweni kwendlu yalomndeni. Ngathi khona iTLB or something yafika la yadiliza yahlanganisa then bathatha amatshe bayoyakha umgwaqo ngayo. Kanti bona bebethembe ukuthi bazofika ke sebezobayakhela lutho bashiya kanjeni. Umama besayizamela i-catering company yabona bolikisana ngezinto ze-catering kushe konke njengoba nibabone nje that's all they have. Lapha phandle ukuthi please any donation noma mama kungamakampani mhlamba bangakhipha lo 5,000 2,000 whatever we will hlanganisa abantu bakhona abazolekela ukwakha mahala. Lezi izindaba zo1KZN TV nginguSamgetswe Nqulunga ngisemzingazi kwaMbonambi. Ake siphinde sithi ishelele itolo nina besilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Umkhosi omhlanga ubungaza ama40. Owezobulungiswa uzethule kwabasogwini. Kanti ibhodla umlilo ezasemsunduzi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu17.76 kwidola laseMelika, lingu19.69 kwi-euro yase-Europe, lingu23.34 kupondo yaseBrithani. Intengo yegolide yona bingu$2,566.73 ounce, kuthi intengo yokwelonga ngahluziwe ingu$71.97 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umasipala waseMfolozi enyakatho nelekamthaniya wethule ngokusemthethweni imidlalo yeMerald Cup engeyokuqala ngenxa kulo masipala nokulindela ukuba ithatheke izinsuku ezintathu kusukela mhla zingamashumi-20 kuya kumhla zingamashumi-22 kuMandulo. Imiyalo masipala uXolani Bhengu uthi ukuba khona kwale midlalo kuzolekelela intsha ikwazi nokuveza amakhono ayo. Yethulwe ngokusemthethweni imidlalo yeMerald Cup engeyokuqala nqa uba ibanjelwe ngaphansi kumasipala waseMfolozi. Imeya lo masipala uXolani Bhengu idalule lokhu kwabezindaba. Le midlalo ke izobamba izinsuku ezintathu umhla zingama-20 kuya kuma-22 kuSeptember. Izobanjelwa ke enkundleni zemidlalo Siyabonga Sangweni Sports Ground eDondotha. uBhengu uthi le midlalo izohlonza ithalente kubantu abasha bendawo njengoba ke imidlalo efana nalena esikhiqize abadlali abaningi abanamava. Lemidlalo ibamba iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni kwezemidlalo nokubheka amakhono abadlali kwezemidlalo ikakhulukazi laba abasenamathuba abaneminyaka emincane ngokuhlukahlukana kwamakhodi ahlukene. Lemidlalo
kule minyaka edlule ikwazile ukukhiqiza abadlali abaningi abangenile esikwatini zeprovinsi nezika-national. Abanye babo baphinde bathola amadlelo ahlaza emathimini adlala esigabeni esiphezulu lapho singabala khona uMbali Choncho okwazi ukuthi athole ithuba bekhona uBekthemba Mathaba olaphana kwi-Richards Bay football team la eDozana. Lokho kusho ukuthi-ke imidlalo uma sibanika abadlali abancane kuyakwazi ukuthi kube khona ukutshala esikutshalayo umasipala. Le midlalo izohlanganisa ama-sports codes ahlukene sibala ibhola lezinyawo kuyisoccer, i-netball, athletics, basketball, boxing, chess kanye ne-dance. Abazophuma unumber 1 kuyisoccer bazohlomula ngo-110,000 wamarandi, obathola indawo yesibili kube u-50,000 wamarandi, indawo yesithathu kube u-10,000. Kanti kwi-netball khona ozodla umhlanganiso aphe wokuqala uzothola 20,000 rand, awesibili bethola 10,000 rand, othathe indawo yesithathu athola 5,000 rand. Kanti ke nomphakathi uzohlomula kunye ke nomnotho wendawo. Ike kanjani kutheni sinabakhodi amaningi kangaka? Kodwa bese sithi kule World Cup sizoqala ukuthi sikomelise amakhodi amabili. Senzele ukuthi esikushoyo sibona kwenzeka lapha ngaphansi. Uma ukhuluma ngesoccer sinesiqiniseko ukuthi azoba ekhona ama-team azoba emele u-1 kuze kuyofika ku-18. Okusho ukuthi kwamanye amazwe ayikho-1 esele ngaphandle angithi. Uma sikhuluma nge-netball azobe khona ama-team azoba emele ama-1 from 1 to 118. Kodwa makhuluma nge-chess khona amanye ama-1 angenayo. Makhuluma nge-dance khona amanye ama-1 angenayo. Njengoba kuyisiqalo lesi esifisayo ukuthi nalapha ama-sport code awonyuse amasokisi. Kanti ke ngokunjalo nosomabhizinisi bendawo bazohlomula kulokhu njengoba kuzobe kuyibona abaphakela umphakathi noma benikeza umphakathi ukudla. Lezi ke izindaba ze1KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga ngisemfolozi. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu uShubhangwang washisa ikhotha zasedlebe kwakosha nesemabedlane. Okamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.